ngingathi zilungiselele emotional ukuthi lento ingakungcwabi. Ngoba ine-impact ingakubeka esibhedlela, ingakubulala ungene ethuneni impela. Sure. Ingakucontaminate i-message yakho. There's an issue ke abakhona between uPeter noJohn. Uma ulifunda iBhayibheli ulawa magama ufuna wanake kakhulu ngoba uJesu wayekhuluma noJohn, ekhuluma noPeter kwaqhamuka uJohn. WayesuPeter wakhomenta harshly ngoJohn bese uJesu ethi ungenaphi wena uma mina ngithanda ukumgcina uJohn isikhathi eside. Siyabonga kakhulu bantwana benkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much saints ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hey, today angazi ngizojandlulila namhlanje. Kodwa ke I'm joined by one of the seniors engimhlonipha ngendlela emangalisayo. Baba umpostoli enginaye lapha namhlanje egameni lika Jesu. Angithathele ithuba ngimamukele ngimbingelele egameni lika Jesu. Baba siyakubingelela. Sibalukhulu siyabingelela egameni lika Jesu. Bamukele noma plan kodwa. Ekugcineni. Hey. Nephila kodwa awusongile ukuyogcina. Kunjengamazwi ami. Hayi cha sengiyakuvuma. Siyabonga kakhulu baba. Baba siyabonga kakhulu. Siyajabula kakhulu ukuthi sikuhoste lapho baba egameni lika Jesu. I'm one of abantu abayilandela kakhulu iministry yakho laphana laphana online. Kwesinye isikhathi yazi uyawenza izinto kanti awazi kunabantu abakubukayo. Ushumela imlayezo emkhulu kanti laphana awazi kunabantu abakubukayo. So we are all benefiting baba from your ministry kwi-media. So ngamanye amagama sithi whoever owenza imedia esontweni bangayeki ngoba siyabenefita. So siyabonga kakhulu baba kakhulu egameni lika Jesu. We are joined by ubaba umpostoli LV Mahlangu esinaye la namhlanje basila eThekwini egameni lika Jesu. By the way ke sizilokho simosha isikhathi sizovela singene straight egameni lika Jesu. Vele singene straight kwinkulumo yethu namhlanje ekuyona size ngayo ke lapha egameni lika Jesu. Sina ihloko eziningi kodwa ke inkosi yosiza isikhathi esiqhubeka ukuthi siyozenza njani lezi ihloko eziningi kangaka. Kodwa namhlanje ubaba umpostoli ngizofisa ukuthi ke sithinte indaba zama local church. Okay. Nendaba nje zabafundi zobufundi egameni lika Jesu Kristu. Kubukeke sengathi ngathi mangenza research nje encane bompostoli mawubuka kudala kwakukulula nje ukuwina imphefumulo ukukhula i-local church ibe influential to the community njalo njalo. But manje sekubuka sengathi i-local church ikhula ama members enye local church njalo njalo. So ngiyafisa umpostoli mhlawumbe ukusifundise kuleyo ukuthi mhlawumbe yini yenza kube nzima kumabandla nje yonke ahlukahlukene kube nzima lento yokulanda imphefumulo kube nzima kulento yokukhula nje kwe-local church. Uqinisile. Isihloko se-local church sibalekile ukuthi hlale sizivakashele. Ngoba uma uJesu eqala ibandla esemhlabeni uliqale level ye-local church. That's why mayebathuma ethi bazoqala eJerusalem baphumele eJudiya baye eSamaria and then baye emhlabeni wonke. Amen. So iJerusalem masibuka ibandla masibuka indlela enza ngayo nalo lacishe langena kulolu gibe ibandla libukeka selingene kulona ukuthi bagcine beconcentrate eJerusalem. Mawusuqaphela istory sabo Peter noHananiya noSafira. Yes. Kuze gcine kuqhamuke uSawuli, uPaul uSawuli elihlakaza. Uyabona ukuthi ibandla lihlala liba nalokho ukuhlaseleka ukuthi ligcine libheke kwi-locality elikuyona. Make kubheke lokho, makwenzeka lokho ke sigcina kube ukudoba kubasket khona la. Sikhule kuqhamuka umsebenzi omusha ukuzala abanye abaphuma kwamanye amabandla. Ilento yokuthi loyo obizwayo mhlawumbe ngiyibuka ngicabanga ukuthi loyo obizwayo athunywe abanye akubi clear ukuthi uthunywe eJerusalem, uthunywe eSamaria, Judea noma emhlabeni wonke. Amen. Sigcina sibe la eduzane. So kuyalikhubaza ibandla lokho ukuthi libe ne-influence the wider scope lifinyelele indawo ezingafinyeleleki. Yes.
So kuyadinga ukuthi sibuyekeze ukuthi inhloso yebandla maliqala loyo suke eliqala noma umpostoli usuka ebizwe ukuthi aliqale emva kokuba libe khona libekelwe isisekelo okufundiswayo kuyabenza inabantu bakwazi ukubona beyond the locality abasuka bekuyona ngoba imandate iclear ithi asihambe senza abafundi ukhuluma ngezizwe akakhulumi ngo-locality esuka sike which means singabantu abafanele basabalala. Yeah. Mpostoli unokucoverisha izihloko eziningi ezihlukahlukene ezinye zazo nokubuka nje manje sizokhuluma ngayo lesihloko zabafundi kufundisa ngama kingdom njalo njalo and ngeke ngathi ukulandela kancane nangenze research encane nje awona umpostoli operator kakhulu na kwi ministry healing and deliverance kakhulu I think mhlawumbe ezinye zezinto lezo engikholwa ukuthi ziyisidingwa kakhulu in the body of Christ at large nakumasonto nje amaningi ahlukahlukene angazi mpostoli do you think ikhona into engathi mhlawumbe silekha kuyona as umzimba kaKristu uku-advance the kingdom? Ikhona ngokubuka kwami ngibone ukuthi sileka la ku discipleship. Sure. Yeah. Sileka kakhulu kulokho ingakho kugcina kube nama breakaway local churches. Which is not a result of being discipled. Sure. Abanye baphuma ngenxa ukuthi ba frustrated. Abanye baphuma ngoba balimele or abanye akukho clear ukuthi what next that needs to be done. Yes. So ibandla maliqala ngokaJesu concept kaJesu ayisebenzisa. Wasebenzisa ukuthatha idlanzana. Wa concentrate kulona ukulifundisa indlanzana ukuthi indlanzana leliqondo ukuthi yini into ayizele. Azoyenza wabenza ngokuthi bambone kwenza ngoba phela masizwa kahle siyakhumbula ukuthi lendlazana libiza about 12 waqala ngamunye walandela ababili bagcina behlangene isibalo abona ukuthi sesilingene ukuthi akwazi ukuyimphatha le mfundisi afuna ukubafakayo. Yes. Wathi into abatshela yona wathi abamlandele uzobenza and ukuthi bamlandele wakusho kanye so kuba i-commitment yabo ukuthi bamlandele baze benziwe abafundi. Uma uzoqaphela ucheck umlando waleli gama lisebenzisa lokwenza abafundi into eyayi-common babeyazi leyo ngoba isukela kumthetho kaMose especially abaFarisi. Okay. Lento yokuthi urabi noma umaster teacher or wayenabantu abafunda kuyena noma ngabe umprofeti wayenabafundi. Yes. So uma ethi uzobenza abafundi babeqonda ukuthi kuqhamuke umuntu onemfundiso onesambulo onenkolelo ethile fanele ibe nabantu abayifundayo ukuze mase beyiqonda ngabo akwazi ukusabalala. So wathatha idlanzana ke waqonda lona wakha lona kuqala andukubabiza iningi. So iningi mase liza vele unabantu asebaprepare. So ngibuka ngathi local church one of the thing eleka kuyona ali prepare abantu abasanda kukholwa ukuthi balungele ukuthi bafunde ngokombono walobiziwe ofoundele lo bandla nemission yakhe ukuthi njengoba eqala leli bandla kuyiwapi. Bese ebafundisa also because muzokhuluma ngokufunda ukwazi ukufunda itheory fanele ufunde ngokubona kube nekuba practical. Simbonile uJesu ekwenza lokho eze bathuma ukuthi abahambe benze. Yes. So ngibona ngathi siqala lapho umonakala uqala lapho. Siqila kakhulu ekushumayeleni than ukubenza abantu abafundi. Ukuze mase bengabafundi bakwazi ukwenza exactly lokho esikwenza na more than lokho esikwenza. Because uJesu kubekile ukuthi akufanele abafundi bafane naye bagcine kuyena. Uthi uma bekholwa bazokwenza okungaphezulu kwakwenzeki. Phinde futhi kumlungela kubalungela ukuthi ahambe ukuze bakwazi ukukhula ba-expand bayenze lokho abafundiseko. So ngibona ngathi into yokuqala eleka kuyona noma engathi ayihambi kahle yile ukuthi kuba ukukhonza okungenahlelo
lokuthi njoba sihlangana sizofundani masifundile si exercise kuphi practical yini into esifundayo ingakho umzalwane nje abazalwane abaningi abakwazi ukuwina umphefumulo abazi ukuthi nje ukutshena umuntu umtshelani bangamtshela ngesonto labo bamtshela ngenkolelo nanemfundiso okuletha impikiswano abanye babangekho equipped ukuba knowledge enough ukuthi bakwazi ukuba kwi-debate kind of ukushumayela ngoba lento yokushumayela ihlukene inezigaba zakhona enye yazo nje le kaPaul yokuthi he reasoned with abantu base-Athens bafika estadium kwahlanganwa ehholo kwahlangana he debated with them mawusikhuluma ngoStefan he debated he was preaching but ukhuluma kwi-level yabantu abanokwazi okuthila abachallengeana ngakho abaconvince ukuthi uJesu nguKristu nombuso kaNkulunkulu usufikile so asibafundisa abantu sibahlomise kumkhakha yonke umuntu akwazi ukuthi uyakwazi ukuthi awine umphefumulo womuntu oyedwa akwazi ukuba akhulume kuma-masses of people akwazi ukukhuluma kubantu abanenkolelo thile abaconvince njengoStefan njengoPaul siyashumayela nje but we don't have solid program a system yokuthi wonke umuntu okholwayo siyakufundisa okuningi but leyo kumenza umuntu umfundi njengoba umention indaba ukuthi ukhishwa kwamadimoni ukukhulekela abagulayo ipackage yonke leyo ekubantu abathunyiwe uJesu kodwa ngoba asinayo iprogram abanye abayenza iprogram eqondile bese benza abafundi ngoba phela kufanele laba abantu engibashumayezayo nabantu engibafundisayo nengenza lokhu engiphiwe khona bakwazi ukwenza nabo nangaphezulu kwalokho before baphumele ngaphandle baqalela ngoba bahamba wathi hambayeni nishumayele mhlambululo nochoko nivusa abafile bahamba bakwenza babuya bareporta futhi ukuthi sihambe sakubona kwenzeka wabafundisa isigaba esilandelayo ukuthi now ke yenzani sure ukuthi ukuphila okuphakade iyona into ebalekile ukuthi amagama enaloji so ngibona ngathi ilahleka lapho utheni ibandla liyaqala kufika abantu siyashumayela Sundays every time siyashumayela but we don't have a clear program ukuthi siya disciple noma senza. Maybe the question would be like Mbosdioli, and then how do we make ama disciples? Subenza kanjani ke manje? La ku John 1:38 sibona uJesu emva kokuthi ebiza abafundi abafundi bokuqala ababiza. Yes. Mase befikile sebehlezi naye beqala manje ukuthi ba admitted ukuthi they want to learn from him. The first question abambuzana about uhlalaphi. Where you live. And in response kaJesu yathi lithi iBhayibheli wabathatha wayohlala nabo ekhaya. I think kwaba usuku lonke. Iqala lapho. Into enza kungabi lula kwenza abafundi befundisa abaningi. Ukuthi ukwenza umfundi is about you selling your life, opening up, demonstrating, showing someone who is willing to learn yonke impilo yakho ngoba uyamenza ngokuthi abone mawufunda nje ngokolimi lwesiHebheru umfundi makuthiwa iTalmud or Talmidim uma uhamba uyocheck i-definition yakho i-meaning izokutshela ukuthi umuntu othatha isifungo sokulandela umuntu impilo esigaba sempilo ethile efunda ngokuzwa nokubona enenhloso yokufuna ukufana naye and omfundisayo ufuna ukumenza abe ozokwazi umrepresenta ngisho engasekho aqhubeke nezimfundiso zakhe nezinkolo zakhe njengoba zinjalo ukuze into ayimele ingapheli naye mayihamba so i-commitment yokuqala yokuthi ofundisayo ufanele akulungele ukuthi abantu abafundisayo bafuna ukumazi. Now isikhathi esiningi-ke siba abantu esaziwa epulpit kanti la kubona uJesu ethi abeze la ephila khona bazohlala na and from there bakwazi ukwazi ama-routine life yakhe every day mayivuka uyaphi that's why uma bengamtholi babazi ukuthi bazomfica phi so bona bazibophezela ukuthi usuku nosuku bafuna ukufunda ini kuyena yena uphila impilo yakhe akabatsheni ukuthi iprogram namhlanje kanje babona ukuthi ubhekele balantu bona bafuna ukucosha yonke into ayenze so
ithanda ukuba bukhuni leyo kubantu bonke ababizwe uNkulunkulu ukuthi basondeze abantu ngezizathu eziningi abantu esibasondeza kubona bonke ukhumbula ukuthi kulabo abantu abasondeza abafuna ukwazi ukuthi uhlala kunoJudas phakathi so kube khona nokulimala kwabaningi ukuthi mase sithatha leso sinqumo sokuthi sivula impilo yethu sifuna ubafundisa abantu kuba nokulimala phakathi gcine kube khona ukuthi abanye babe cautious gcine kube ukuthi ngcono kube sepulpiti but ngeke siyenze le program ngeke siyenze le mandate kahle le mission eJesu ashiye nayo njengebandla unless si willing to go beyond the pulpit and allow people to learn from a day-to-day life. Postoli abafundi ke manje sesibenzile ke manje abafundi okanye ngithi nje mhlambe ke sebenziwe angazi mhlambe noma ngizothi i-role mele ibe kulo fundisayo then lo fundiswayo i-role yakhe yini i-role yofundiswayo uPaul mayekhuluma uthi ofundiswayo akahlanganyele nomfundisayo ezintweni zonke. Kusho ukuthi lo ofundiswayo kufanele abe aware ukuthi impilo yalomfundisayo ingxenye yempilo yakhe naye ufanele avumele impilo yakhe ibe ingxenye yalomfundisayo ezintweni zonke. Na ngizostika kwe1 ukuthi kufanele avuleleke abe honest. Ngoba kufanele ngazi lo muntu engimfundisayo ngimfundisa kuini ladinga ngiconcentrate kuyo ngimsize kuyona. That will touch a lot of izinto eziningi ngoba okokuqala i-background yalo ngimfundisayo uphumaphi uzalwe wakhula kanjani kunezinto ezima-affecti ladinga ukuthi adevelope kuzo kwezinye ngoba sazi ukuthi society esuka sithunywe kuyona kuningi okubonakele kuyona. So I can't only concentrate on your spiritual life. Sometimes kudingeka ngidlale fatherly role. I need to teach you as a young man or a young woman to know how to become an effective citizen of the kingdom of God. So kuningi ofana ufuna. So lo fundiswa ufuna azi ukuthi uzofunani kula mfundisayo nalo fundisayo azi uma areas ofana concentrate kuona kumdeveloper lo muntu. Ingakho ke ngeke kube short term. Kufanele kube ukuzimisela kalo sifuna ukufunda ukuthi uyinikela impilo yakhe ukuconcentrate kulo fundisayo isikhathi. Ngoba njengoba ngishilo ngathi usuku nosuku uJesu wayevuka ene program angayixoxanga ukuthi kusasa soye kuthini noma kwezinye indawo wayesho asikuthola ukuthi wayesho ngakusasa namhlanje ethi kusasa soye kuthini wajwayela ukuthi namhlanje sibheka ukuthi asambe nobembone phela wathi nje kade eshumayela kwenye indawo wathi ngenani emkhunjini swele ngaphesheya kwenye indawo yabezwa indaba yenkinga okudla bakulungisanga umphaka abaphathe baphethe lutho. So impilo ebiza ukuthi umuntu azi lo fundiswayo azi ukuthi I'm here not for a short term. Izinikela isikhathi sokuthi ngize ngifunde. Now lo ofundisayo kufanele abe careful ukwazi ukuthi into amnika yona amfundisayo isiyenele. Akuvumela ukumrelease. Kunesikhathi la khona kuke kwaba khona i-breakaway of abafundi nama-followers. Kwaqala ama-followers alandela uJesu ahlehla ahamba. Ngamuza uJesu ebiza abafundi athi nanihlaleleni. Ofuna ukuhamba kahambe. So kubalekile ukuthi wena ofundisa uhlala ubahlola ama-students akho ukuthi are they still in need of being here. Ube free to release them. Ube wena oku-initiate kube ibona bathi singayaphi ngoba sisasizakala. Ukhona of course abazohlala isikhathi eside khona abazohlala isikhathi esifushane kodwa kufuneka mabehamba kube ukuthi awusali unecala lokuthi khona into ongabafundisanga zona. Nabo bazi ukuthi mase behamba beba nenkinga bazi ukuthi ngoba ungabafundisanga ibona abangazange basebenzisa amathuba ukuthi bafunde. So une responsibility ofundiswayo ukuhlanganyela ukuba honest ukuba open ukuba willing abe committed kuzo zonke izinto umfundisa zona naye adlala indima yakhe. Impostoli ngazi zoyithi indawo yakho. Impostoli then ke what angibuza kanje and then nansi local church manje sikhona. And then what are the pillars of local church ke manje ukuze ikwazi ukuthi be stable ikhule. Singaqala ngokuthi kune message, there's a core message yalo biziwe.
okuyona i-emphasis yayo Aish. okufanele ibe clear ukuthi noma engakushumayela okuningi, but what is the core message of this local church? Aish. Because leyo it has to do with i-vision, it has to do with the assignment anikwe yona. Ngithi mina ama-local churches, they like the members of the board, they form amalunga emzimba. Olinye ibandla uthothi liyizinyawo, ucabange kanjalo. Yes. Uthothi ibandla liyahamba, uthothi wena ufuna abantu bahlale kodwa wena i-mission yakho is to equip them and release them to go. Kube khona mhlambi isandla noma kube khona mhlambi ngesibonelo ngamehlo. Ngoba ubuka indaba yamehlo in the Bible mostly sithi abaprofeti. Yes. Yeah, ngokubuthiwa nabi siya umuntu obonayo. So ngamamazeli ibandla likwanda uqhiqiza abantu abaprophetic abangabaprofeti. So kuhle ukuthi i-identity yebandla ibe clear. Wena obiziwe phinde kube kulabo abantu abalethwa uNkulunkulu kube clear ukuthi bazihlanganisa nani. Ekwesibili kufanele kube ukuthi local church iba nemfundiso phela eBhayibheli ukuze abantu babe stable, bangabi shaken and moved, tossed, ngeinhlobo zezimfundiso. Yes. Masithatha ibandla futhi silibeke uNkulunkulu ekhuluma ngoMose ethi I think uPaul ekhuluma ngoMose noBakwa-Israyeli athi uIsrayeli wabhajiselwa kuMose. Kunezimo lobizi wadlula kuzona ibandla eliyithola nalo li-experience izinto ezomholi wabo. So zonke lama storms masikhuluma about i-foundation ukwakhiwa konje uPaul echaza ethi yena wabeka isekelo nje. For example, if ibandla lakhiwe umuntu ongena umpostoli, biblically siyeza ukuthi umpostoli nabaprofeti bona babeka abagxilisa isekelo. Yes. So kubalekile ukuthi leyo local church imfune umuntu who is in that area of calling to come and establish ibandla. Umvangeli eqala ibandla ufana abiza umpostoli. Ungenzeka yena yena umpostoli but angakwazi ukubiza umpostoli ezogxilisa ibandla. Umprofeti oqala ibandla uyadinga umpostoli basebenza in partnership. So ukuze ligxile ibandla lidingeka lakhiwe ngokweziphiwo lezo-efficiency ukuthi isekelo sibekwe obani, sigxiliswe obani, imfundiso yona establish ibandla. Bese ke lifunctiona ke ngokwendlela elidesignwe ngayo. Ngale kwalokho alivami ukusurvive ama-storms aqhamukayo alihlasela. Ligcina lilahlekele funa i-identity yalo. Uma ibandla li-experience ama-storms nazo zonke lezi zinto, mina njengomfundi ola ebandleni ola kwi-local church inayo responsibility ekumele ngiyithathe mhlawumbe mina ke. Ikhona. uPaul uke waveza indaba ukuthi ngesikhathi yena njengomholi kubizo lwakhe njengomuntu waye-traveling apostle eba nama-challenge khona abamshiya bese kukhona abama naye. Bonke labantu ababalulayo abafundi bakhe uzabagagule ngamagama abanye. So ke umfundi une-responsibility yokwazi ukuthi uma nothisha wakhe ngoba kusuka kuyiclass, kusuka kuyi-subject ethile nalo, kuyisifundo esithile nalo. Yebo. Istorm nje adlula kusona umholi wakho. Isifundo nje naleso. Ngokwazi. Ngokwazi njengoba wathi ngenani emkhunjini bahamba beyolaphuza beyole ngaphesheya. I-experience yasemanzini babengakaze babe nayo behamba nayo nokubona uresponda kanjani. It's a good opportunity njengomfundi kuma nothisha wakho mayedlula kuma-storms because you are learning so that when the time of storm comes in your life you will know what your leader, how he handled himself, sure, how he overcame. But definitely there will be storm even umfundi. Apostoli as umholi okanye ake ngithi umholi wabafundi or my disciples, I'm experiencing a pain not outside but a pain within my disciples. How do I deal with it? Could be criticism, could be anything. Then how do I deal? How do I handle leyo situation leyo? There's an issue ke abakhona between Peter no John. Uma ulifunda iBhayibheli ulawa magama ufuna wanake kakhulu ngoba uJesu wayekhuluma noJohn, ekhuluma noPeter kwaqhamuka uJohn. WayesuPeter wakhomenta harshly ngoJohn bese uJesu ethi
ungenaphi wena uma mina ngithanda ukumgcina uJohn isikhathi eside. So musu ufunda ingela responda ngayo Peter uyakuthola ukuthi as much as bobabili they were fighting for being closer to Jesus, because umukhumbula kahle uJohn umthole seduze kaJesu no Peter naye nangu la eduze kaJesu. So there will always be friction within the disciples. Kubalekile ukuthi njenge master teacher uthi Rabuni was ukuthi how to handle your disciples. But there will always be, because ama character clashes azobe khona ukumanifesta izinto eziyi-makeup umuntu aqhamuka khona. Abanye bane short term bakhumbula Sons of Thunder, James and John, kuthiwa bathi kakubizwa izulu lishaya abantu. So how do you handle the anger of your disciples? Ubona ukuthi ubalabula kanako Peter nenkemba la. So you have ama characters owalusayo owashapeayo okunye ongeke ukushintshe completely, but they have to be able to live together and pursue i-purpose yokuhlanganiswa kwabo uNkulunkulu without ukuthi balinyazwe ama-personalities abo. Ngasho ngelinye ilanga ngathi mina sometimes as being a leader ugcina nje uphila umuntu onama complex feelings. Mhlambe nangomunye uyakutshela njengamanje uthi ngithola umsebenzi a call after that nangomunye uyakutshela manje uthi ushonela uma nangomunye fanele sometimes somele lokho switch manje mhlambe omunye uzothi how do I balance lawo feelings lawo njalo? It's hard to balance if you are not a shepherd in terms of ubizo lwakho negift yakho umelusi. Umuzi position kuleyo mkhakha ongewona ngokobizo lwakho, you will really be frustrated because you are not equipped emotionally and wired spiritually to know how to switch and balance. Ngoba umuntu ongumelusi, umsebenzi womelusi ukulandelana nezimvu, ukuzwa umuzwa wezimvu, ukubona isimo sezimvu, and azi ukuthi how to bring i-solution kuleso simo. So I think le ubungozi bayesekutheni umuntu ongeyena umelusi ayitholela usizimo ehlale nabantu kanti akagcotshelwe lokho akuvami ukuba be effective, bazolimala ngoba njengoba ethole lo othe uthi ma responda uthi ma efona uthi mfundisi ngizane mfakazi lapha into enziwe uNkulunkulu uzocelebrate nenceko. Bese kuba khona ofonayo othi ngishonela lo umama ufuna uye. Lo othi uthola i-breakthrough wokujabula naye efonini bonga uNkulunkulu umkhuthazi. Kukhona okumemayo othi sine anniversary sifuna ukuthi umfundisi abe khona. Kukhona lothi ngishonelwe noma ngiyagulelwa. Now where do you go? Umelusi will always be drawn to imvu elahlekile eyodwa hambe ifuna eshiya lezi ezingena sidingo sokufuna. So yilapho ke inkinga iba khona ukuthi uyithola ungeke ukwazi ukuba ukwenza umsebenzi effectively ngoba you are in the wrong space. Yes. Yeah. Kulelo vesi lembozo lelo khothayo ukuthi umalusi uyahamba ufuna eyodwa elahlekile. Omunye zathi what if yona leyo mvu leyo iyona problematic kulezi ezo99? Yeah. Inhliziyo ngine background yokwelusa. Ngiluse izimvu, ngalusa imbuzi, ngalusa inkomo. Aphinda aba umdobi weinhlanzi. Ungisizile loku-understanda lo msebenzi wokushumayela. Okay. Yebo zikhona izimvu ezinjalo. Yes. Ingakho umuntu ongumelusi uba nezinduku ezihlukene ezingafani. Khona leya ingwegwe leya akudonsa ngayo imvu mayise iwuyele eweni. Akukho mnandi lokho kuyidonsa mayise lapho. Kukhona izimvu ezithwalwayo. Melusi ayithwale emahlobo. Madad. So ke you will always experience, but njoba ngishilo ngathi if ubizelwe lokho you are equipped. Akusho ukuthi makuyona ehluphayo kufanele uyeke idliwe izimpisi ngoba umnini izimvu uyayifuna iziphelele. Kufanele kube nesizathu esizwakalayo sokuyichaza ukuthi lena ayitholakala esibayeni wenzeni kangakanani ukuze igcine khona.
Apostoli ekuqaleni sisayiqala sike saveza nendaba yokuthi uthola ukuthi i-local church igcina ikhula ngama-members elinye isonto. And then how do I deal with a member okanye umfundi ofike enenye doctrine ufika lapha kumina ufika uficenye a different doctrine, then how do I deal? Uthola mhlawumbe kwesinye isikhathi unento yokufuna uku-impose nama-doctrine lawa yena it's either akhule ngawo ngoba ubuya kwelinye isonto. So manje bese funa ukwafaka la. How as a leader, how do I deal with that kind of a believer? uJesu uyibize ngemvubelo yabaFarisi. uma abafundi bakaJesu abanye babe ne-background yemfundiso yabaFarisi baphuma kuma-synagogue babe nako konke lokhu ababekufundile. Yenye into ebukhuni kodwa ufanele ube nobuholi uNkulunkulu akunike nobuhlakani. Ngoba umbuzo uthi uma eseba influentially eba influencer ngokunye unikwe ubani lelo thuba elinjalo umethembe kangakanani uzumnikeze lelo thuba. uJesu ukhuluma futhi ngemvaba newayini elisha newayini elidala. Okuchaza ukuthi kufanele la ekubeni umfundi one of the thing efanele ibe khona uma umfundi efika ezoba umfundi wakho udile nokususa imvubelo yabaFarisi. uJesu wayehlala ekhuzeni mayidila nento yabaFarisi wayebahashi. Batshengisa ukuthi le ayikho accommodated ngoba ayikwazi ukubekezelelwa ngoba iyalimaza, iyabambezela, iwukhula. Olufanele ungavunywa nje ungaze kulozelwe kulalo kufike kuhlanyelwe imbewu. Funeka gada ukuthi akuhlanyelwe imbewu ehlukile. Phinde futhi iBhayibheli ikhuluma ukuthi akungahlanyelwa inhlobo ezimbili zeimbewu ensimini eyodwa. Enye yezinto lebe engiyishilo ukuthi fanele i-local church ibe na-identity. What is the emphasis in terms of the message? I-identity yayo iyi. Umuntu who is attracted to i-ministry noma ibandla azongena consequently fanele kube ukuthi ufola in love with the message, with the vision, with the emphasis, with the style. Yonke into la yinto ayiconsumayo. Sure. So in that process uyakwazi ukuthi kube khona ama-dropout azosala endleleni kubafundi. Angeke saqhubeka ngoba akayitholi indawo yale ba-expose. As uJesu athole 12 nje, umukhumbula khona isibalo esikhula ka-6, as u-7 noma u-72. Yes. Bagcina bonke labo bahambile kwasekusala u-12. So uluhlale wazi ukuthi wahamba kudingeke uhluka. uJesu wakwaqinisa ichumayelo ngelinye ilanga. Wathi nje nizeni ufuna izinkwa iyashintsha-ke manje dlani inyama amphuzikazi lami bahlehla. So it's one of i-wisdom yokuthi ugcina usale nalaba abayibona wazi ukuthi usele nabantu noma beyisibalo esincane kodwa influence yabo out there bazokwazi ukuphuma babe impactful. Apostoli kuhlezi kuba ama-scenario nje amaningi uthola ukuthi isani siphumile manje lapha phansi kwe-local church iyahamba yoqala umsebenzi nayo. Kodwa manje uthola ukuthi ekuphumeni kwayo mhlawumbe ayiphumanga kahle. Igcine yenza nama-influence mhlawumbe within the church. Uthola ukuthi mhlawumbe ekuhambeni kwayo yoqala umsebenzi ugcina kungabikho kuhle khona lokho. As ubaba okanye as uthisha since ngumfundi mina kuyena ngidila kanjani with that kind of a son? Enye ye-headache ekhona le ufanele uma ungumholi ma uqala ibandla ofanele usheshe uzilungiselele emotional ukuthi izoba khona. Ayikho indlela okuyivimba. Kodwa into oqala engayiphawula njengomuntu okwa-experience izinto ezinjalo ngingathi zilungiselele emotional ukuthi lento ingakungcwabi. Ngoba ine-impact ingakubeka esibhedlela, ingakubulala ungene ethuneni impela. Sure. Ingakucontaminate i-message yakho. Ingakushiya ne-resentment. Ingakripula noma ikhubaze i-program yoku disciple and produce. So okunye okuye kusize nami engakwenza noma ngisakwenza ukuthi ngibafundisele ukuthi bahambe.
Yo, ebandleni namanje ikhona leyo program njalo makuphela unyaka ngiba nama Sundays okubaxosha biza kanjani hambani. Okwesibili ngine program ukuthi umuntu uyabuvuselela ubulungu bakhe. Ukusho ukuthi mawunyaka ozayo ungasabuyi kufanele ubuwazi manje ukuthi unyaka ozayo angibuyi. So awukwazi ukuvela weqe. Kufanele uzilungiselele isi-informe as leaders ukuthi ngisabuyi. Bese sazi ukuthi ngoba phela kufanele si-adjust sizilungiselele ukuthi uyahamba. Ngifundisa ngokuthi ungahambi njengoSathane. Ukhona le kaSathane yokuphuma ekuthiwa wa-recruiter ezinye ingilosi waphuma. So ngine program engiyifundisayo nje echaza ngaloko ukuthi yiphi indlela engibiza nge-godly and ungodly way yokushiya ibandla. So abafundi bonke abafundiswayo bayazi ukuthi sifundisela ukuthi sihambe. Mabengahambi ngibabuza njengoJesu nihlaleleni nina. Ngoba abanye sebehambile. Kodwa guess what? Umnyango okuphuma usuku khona kodwa baphuma ngamawindo. Abanye baphuma bajikijela manje. So leyo nto ibiza ukuthi wamukele ukuthi unembeza ufuna wazi ukuthi akuwena ngoba angazi lenza ukuthi abazalwane especially abafundi bafuna ukuhamba ngesikhubekiso. Which that clear uSathane wahamba ngesikhubekiso na. So kuzwakala kuhash kodwa noSathane uyathanda ukuntshontsha. Kodwa indlela eqondile ufanele umfundisi nomfundisi abe neprogram esolid eclear ukuthi abantu asuka uNkulunkulu ababiza ukuthi baphume noma bangasanelisekile ngokuhlala. Akabanivulela umnyango aba-asharishe kahle bahambe kungaxatshana kungaliwa. Uzanye ukuthi ubudlelwane bungalinyazwa safuthi. Sure. Ngoba noma ngabe umuntu ehambe kanjani uma esengumntwana kaNkulunkulu sengowakini. Futhi ufanele sazi ukuthi umuntu kwenzeka namhlanje abuka izinto ngandlela ethile. Uthi uPaul ngiseyingane ngabuka ngakhuluma njengengane. Kodwa mayesehambile akhulu. So asikwazi asingakuvumeli ukuba ne-resentment, ne-bitterness, ne-anger ukuthi njobe ephumile sewuSathane. Kufanele sigweme ukukhuluma kambi lo hambile. Ngoba ngesikhathi sezinjalo sidlisa ushevu laba abasele. Kunabanye athi mabehambile bengalandelanga indlela akushiwo lutho. Ushiyelwa kubona ukuthi wapha amanga abazowasho kulaba abakhuluma nabo. You can't be in control. So you can't use your platform to always ukhuluma nomuntu ongekho. Naye la ekhona uyarespond. Madoda. Ngoba kune social media malona ihlangano uthola iqephu lapha nalapha usephendule wathi. You can't live like that. You have to be wise enough to understand ukuthi kukhona ababengakithi ababengabethu kodwa bengasibo abakithi. Paul uthi mabe bengabakithi usho ukuthi befanele bahlangana basekhona. So kungenzeka ngikhulisa umuntu la ofanele ahambe kodwa indlela yokuhamba umehlulo njengoba ngiqale ngasho ngathi umfundi kufanele abe honest. Ahlanganyele kusho ukuthi akwazi ukuyiveza imizwa yakhe. Akwazi ukuveza indlela azizwa ngayo. Uma ngabe khubekile, uma ngabe engasasizakali khona akwazi ukuba transparent. Kodwa akuguarantee lokho ukuthi uzovala yonke iminyango. NoPaul kwaba kanjalo. Ukufanele nje uvele uziprepare ukuthi into ezokwenzeka. Kodwa mayenzekile ungakuvumeli ukuthi ujike umuntu omkhulisile abe isitha sakho ulowerish level ulwe nengane. Myeke afunde ngamaphutha ngama-experience awenzile ushiye umnyango ukuthi mayefuna usizo ukwazi ukumsiza. Nansi impostoli iyona manje engathi igcina ikwazi ukulimaza ezinye zonke zilapha esibayeni. Ngiyenza njani lemvu lena manje? Ikhona yona. Ikhona futhi ayihambi. Empilweni uma kukhona ukugula lokho eBhayibhelini siyakuthola ukuthi umuntu manokugula okuthile waye isolate. That is why iBhayibheli ikhuluma ngediscipline. Kunezigaba zokumdisciplina futhi umuntu ukuthi nimdisciplinela ukuthi asizakale for how long nimnesa nimsize, but you can't be just allow even the innocent
balinyazwe umuntu who is intentional. Now enye umsebenzi wokwelusa ukuvikela izimvu. Oh, madoda. Yeah, so makufanele umnima isolate, which means fanele apply ama basic principle of the Bible to discipline a person. Uthi Paulo nimkhuze, ufundisa okungeyiko lokho. Abanye nibakhuze phambi kwabanye ukuze bangaqhubeki benze leyo. So you have to confront such in the manner that will change lo muntu, and ekugcineni maye ngashintshi iBhayibheli lithi mkhipheni phakathi kwenu. If angashintshi. Maye ngashintshi ngeke nisamenza lutho, fanele nimkhiphe phakathi kwenu. Kwaziwe nje ukuthi akahambisani nendlela sonke sihamba. Mpostoli kuyenzeka yini isan kuba ukuthi igcina isiyenza kangcono kunoyise? Yeah. And kuyenzeka lokho. Kufanele uyise akujabulele lokho. Inhloso yokukhulisa ileyo. Kufuneka nje lokho uyise akujabulele. Ngoba noma ngabe isani ngakufihla ukuthi ikufunde kubani lokho, uyavela njengoyihlo noma usane engakusho. Noma ngathi uyakufihla eqinisweni uzovela. Ujabulele ukuthi you are represented la ekhona, noma yena engekho proud ngawe ukuthi azakuveza. As much as it's a sign of you are not a good son to hide your father. uDavid maye qeda ukuba ushaya uGoliath, there's a question yabuzwa uSaul. What, whose son is this? So which means yonke success yakho to always be accredited to your father. Ufanele kube kanjalo. Kodwa ngeshwa akubi kanje. Ngesintu nje isiZulu, indodana ayinazi ingane ezikayise nomuzi. Yeah. Iyoze yona yakhe lumuzi ingane zayo. Yona yakho kayise ingane zakhe zakhela yona. Kanjalo. Yes. So akufanele ubudlelwane bulimale to the point where undodana afihle uyise. uJesu uthi ozwa mina lokho ngibona ngikwenza ubaba okwenzayo ngami. Akumina okwenza, akumina osho lokho, ubaba oshoyo. So kufanele noma ngabe kuthiwa ngoba phela uJesu mayesemhlabeni wehla kuzosivezela uyise. Yes. Should distance ukuhamba kwendodana ukuyoveza uyise ekudeni. La bengeke ngifike khona mina. Kufanele akuveze ukuthi lento eningibona ngiyiyo ubaba ongenze ngaba nje. Gibe nama experience mpostoli whereby I'll interview different men and women of God. Omunye uthi uzokutshela ukuthi yabona wona nje indaba yeministry, I think I'm done ngayo. Omunye uzokutshela ukuthi the pain that I've felt in a ministry, it's very much severe. Ibandla okanye umsebenzi wenkosi uyakwazi yini ukubeka to a point whereby you feel so much pain to an extent ukuthi ngathi ngiyayeka. Yeah, kakhulu. uPaul ukhuluma ngabanye athi bagcine behamba sebeyisitha sesiphambano. Na umuzo analyze lento yokuthi umuntu ajikele into kade eyikhuluma. Abantu abaningi ke ku generation yethu bajika bangene kwezinye izinkolo. Bangene enkolelweni ezilwisana nobuKristu. Bonke labo bantu bafowethu nje uba bebuka lo hlelo, iqiniso bayalazi. True. Isuke kulimaleni. True. Ukhozwa ipain. Ipain le. Ipain phela inika uSathane ithuba. Ipain ngokwayo ayiyena uSathane. Ikhona. Mawusenyameni inhlungu izoba khona ngoba uJesu athi uNkulunkulu ekhuluma lento uGenesis ethi wesifazane unezela ukubeletha inhlungu zizokunezeleka, zizokwanda. Shuthi inhlungu zazikhona eziminimal, ezibearable. Zase ziya increase because of disobedience. Now, ipain ikhona, and uSathane always look for an opportunity. Akekho umuntu osuka efertile evundile to be afflicted by Satan njengomuntu osuke kwipain. That's why the Bible ipain noma ukuthukuthela komuntu ucasuka ulaka lomuntu alikwazi uproduce the righteousness that God wants. Now, iqiniso lithi ngesikhathi ulimele noma ngabe ulinyazwe yini, uSathane uyakusondela njengeimpukane. Madoda. Ufuna ukushiya amaqanda.
So ingakho noPaul ethi mangabe ulimela uthukuthele lingashoni ilanga. Nasibuka bonke abantu abalimala kuKhayini. Uzobona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi wenzani. uAbsalom kwahamba kwesikhathi wenzani. So ukulimala kunganakekelwa isikhathi esithi ugcina kumenza umuntu athathe inqumo zero. Yes, ministry has changed many people because people can be cruel at times. Ukhumbula ukuthi laba abantu abaholayo abanye abazona izimvu. Impisi isenzivini. Angithi uJesu mayisithuma uthuma ibandla, uthuma abapostoli phakathi kwezimpisi. Yes. You see? So uyempisini ufana uyishintshe ibe yimvu. Ubumpisi bungapheli. Umuntu nje ngokwakhe uyisidalwa esikhuni futhi esinonya. Sure. You have to be careful when you deal with people. People sometimes they can be ungrateful. People can be very destructive. People, they don't mind how much they gained or benefited from you. In ministry, people become cruel. Why? No Satani banesandla. Okwesibili, kunama doctrine that are not biblically, that are not sound doctrine. For example, expecting a man or woman of God not to be human. Unama expectation that are uncommunicated. Ucabanga ukuthi lo muntu olethwe uNkulunkulu kini unama standards or I expect ukuthi kube yiwona aphila kuwona. Things that you also cannot attain, but you expect ukuthi this person aphile kuzona. Indlala iyaba na umthelela. And makufika endlaleni usuka nawe umzalwane ucontributile ekutheni umzalwane noma umholi abe sesimini sokulamba. Ukhona impi yokomoya, ama spiritual warfare that you deal with. Esiza wena usizakala uyahlaseleka yena. Some men and women of God in their failures that becomes embarrassing to people abakholwa bazi baba rejected. They don't know how many years they've been fighting that. Oh my God. And to the point where because of ukungabonakali kokuthi bangathenjwa, a man or woman of God cannot trust them to entrust his life or her life to such abatshela ukuthi I'm going through this. They fight alone. You must remember ukuthi umuntu mayebizwa uNkulunkulu uyahlukaniswa nomndeni. Ukhumbula uAbraham wahlukaniswa waphuma. So you have a situation where sometimes impi isekhaya isemndenini. Ungaba izihlobo, ungaba uzalo phuma kulona, ungaba your marriage, ungaba your children. You are dealing with a lot. So those things zingakwenza ugcine ube nenhliziyo eshintshwe iministry. Ingakho nothandazelayo uyadinga ukuthandazelwa. Oh my God. Uyadinga ukuthatha ibreak aye kuNkulunkulu, aye nakwabanye abantu bakaNkulunkulu abanikezwe umusa othe xaxa. Bayomkhulekela bamluleke. Apostoli sisoya ngasegcineni uphinde uoperate na kwinkonzo ye-healing and deliverance. And it's been quite long. uNkulunkulu akusebenzisa kuyona. Ukubaluleka kwenkonzo ye-deliverance. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye baba nento ukuthi nje hayi deliverance since wamukela uJesu uya delivered. Wow. Yes. Usathane is retired. So wayizwa le doctrine. Ngiyayizwa kakhulu. Yes. When I got born again, isindiswe kusaphila ubaba unene uJinja. Ngasindiswa in one of the revival I invite spiritual father wami Zoshumayela. Wena wayefika nje zokhipha amadimoni. Sure. Yeah. So la esukene emvuselo khona sasiya sanda kusindiswa we were very amazed by how God was using it. One day wathi umfowethu wayena wakholwa kuqala kimi wathi uyabona ukuthi unene wakhipha kanjani amadimoni. Wathi mina yeah wathi nawe ngelanga uNkulunkulu uzokusebenza ngathi hayi lutho. Ngeke nje. Sure. When I started to preach, everywhere where I will stand to preach, there will be definitely one or two people manifesting. I did not understand ukuthi leyo nto fanele ngihandlishe kanjani because
angakwamukeli njengomuntu who can do the ministry of casting those spirit out. Angibona nje interference of whatever, lo muntu fana asuswe, uphazamisa inkonzo and all. But everywhere I go, there will be that manifestation. And then I studied and also witnessed izimpi ezehlela abantu, the stigma esiba kubantu abasetshenziswa uNkulunkulu in such ministry. Nokuba ungrateful njengoba ngishilo kwabantu abasuka besetshenziswa uNkulunkulu to even share the testimony of uJesu wathi bangake sibaphilisile abayishumi na kwabuyo yedwa. People forgetting. Ngabona kwabanye befundisi kwenzeka kubona ebandla bengikhonza kulona khule kulona. Ngangayithanda le ministry. Hayi le ministry le iyiyo yona kodwa hayi idinga ungathi ungaba nenhliziyo ehlukile. Kuze kube namhlanje angiyithandi because ikushuma napha. Ayikho right ngokwabanye but necessary ebandleni. Because umuntu kaNkulunkulu kumele apheleliswe. Nala igama ethi ukupheleliswa libala ukuthi ngokwenyama, ngokomphefumulo, ngokomoya. Ufanele yonke into uJesu asinike yona njengebandla isebenze. So I believe ukuthi wonke umuntu obizwe uNkulunkulu ngahluka amazinga of your operation, but they've been given power and authority to cast out spirit and pray for the sick and raise the dead and all that. Package enikeziwe ebandleni. Kodwa into ezabantu bayibalekele bangayinaki kakhulu bengayithandi. It's a kind of a messy kind of ministry. Sure. It affects you financially. It affects you, your family, health-wise. You really need to know how to deal with such kind of a ministry. But it's necessary to the church. Each and every local church exercise a law ministry. Because some people, they will never be free indeed. Oh, my God. Until some spirit that are afflicting them and influencing them to behave in a certain way are cast out. And after being cast out, bafundiswe to maintain their new level. Bafundiswe how to fight spiritual warfare. Because once abantu abathi amadimoni awasekho noSathane usho akasekho. I can understand him because why do Jesus speaks about spiritual warfare. Paul speaks about spiritual warfare. All these weapons who are you fighting with? Which kingdom are you fighting with? So this is Satan. He doesn't give up. uJesu describe what mayahamba uhamba esonga ehamba endaweni ezomileyo athi ngizobuyela endlini yami. Ungenzeka mawusindiswa some spirit just been cast out, some they left you because Jesus came in. But how do you maintain yourself? Jesus speaks about the empty house, clean by the emptiness, not filled. And we are shutamadimoni ayabuya. They may not have a full control, dominion over your life, but they will influence certain things in your life. So it's necessary that the church embrace this ministry. Kodwa ayikho mnandi. Liyokhipha amadimoni. Ayikho mnandi. Ngizothanda ngelinye ilanga ke sikhulume nje ngayo specifically maybe ukuthi ngidila kanjani mase ngideliverishiwe uNkulunkulu, how do I maintain? Mhlawumbe umunye futhi naye uNkulunkulu umphile wayona le gift, we identify kanjani the gift of healing and deliverance. I think one day I would like us to talk about ngakujabulela lo. Singakuthokozela. Kodwa futhi manje ngiyifeza nalena kingdom. Ngazi ukuthi yona series. Yazi kahle ukuthi sizoyikhuluma nami enkosi siphumusa ngoba fane siyidefine kwi-concept yebandla. Ngoba phela ibandla line message obethiwa hambani ezweni lonke nenze izwe zonke abafundi. The message ithini? We know what Jesus preached. And we know what when he said go ye ukhuluma nobani abezweni, what is the emphasis and how the kingdom manifests itself, because we may limit the kingdom of God manifestation in other things, but Jesus is clear about that. The presence of the kingdom does what?
So sobe sesingena ukuthi iyiphi le message ke Yeah, iqala lapho. Pastor, siyabonga kakhulu baba, siyabonga kakhulu baba. Thank you so much baba. Mhlawumbe ngiyazi ukuthi kunabazalwane benjengoba bengishilo ukuthi mhlawumbe bafisa ukulandela iministry yakho kanjalo nabanye ukuthi mhlawumbe nabo bavele beyilandela mhlawumbe nje ukuthi bakuthola kanjani nje abazalwane. Yes, sinama office kunenumber se-office abazalwane bangathinta yona uma befisa ukuxhumana nathi. Yes. 076 122 2650 076 122 2650. Kuyona ila khona umuntu edifuna uzokhulekelwa, ufuna i-counseling. We do those counseling. People who are equipped to counsel people at church. Also siyatholakala kuma social platforms, which is LV Mahlangu Ministries Facebook page, bese kuba TikTok also LV Mahlangu Ministries. Yeah. Pastor, sibonga kakhulu baba. Thank you so much baba for coming. Sibonga kakhulu. Ibaleke wazi wangibamba. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu babukeli ukuthi nilandele lo hlelo. I've been following this podcast for such a long time. And ngikano madlamini nami kusho ukuthi kwase kuba khona lo ukuthi hayi kube nozwela kwaba nozwela. uNkulunkulu anibusise kakhulu to support this channel. uNkulunkulu anibusise. Pastor bazalwane, siyabonga kakhulu. Thank you so much bazalwane, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. And don't forget ke ngomhla ka-31 siyadibana lapha eSoweto, Dlamini Multipurpose Hall. Ila siyobe sikhona lapha eSoweto eDlamini 2. Dlamini Multipurpose Hall siyobe sikhona lapho ngomhla ka-31 October. It's gonna be one of our services. By the way, it's our last gathering of the year. So isho kusasemanje ukuthi udiarize lolu suku. Sibonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu makanifihli anibusise kakhulu. Size sibonane nangesikhathi esilandelayo. Umpostoli hopa futhi sazobuya futhi. uNkulunkulu anicine. Amen.